mthakathi unamandla ngoba wanqoba thina mthakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya kuhlelo lukaMkhulu Dr. Dube. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi siyeza futhi khona eCape Town mayiphela nje lenyanga sobe siqhamuka babukele emakhaya eCamelot Charles River babukele emakhaya. Nazi ke babukele ukuthi sabasha eCape Town singakwazi ukufunda indawo zakhona but sizozama babukele emakhaya zise 12 Councilor Street babukele emakhaya. Nina okwenu ukuthi nibe ready nivive ngoba umkhulu uyeza uningi futhi azobe kuphethe umkhulu. Mina ke umbono kaDube ningakhohlwa ukuthi nibine nithi Jobe niyongichecka ngalena futhi kolami uhlelo kwezomdabu babukele emakhaya la futhi akhona futhi zidedeliwe zinjena ngoba niyazi ukuthi sinekuthi sinichazele nezangoma zami nazi inyanga enazo indlondlo zikutshena ukuthi zenza kanjani mazenza imlilo. Babukele emakhaya before siqaleke ake nilike niphinde subscribe nangokumkhulu niyambona simphethe futhi namhlanje okwenu ukuthi nilike nisubscribe nifone kuyona inamba sizoyishiya futhi indawo yelocation khona ngezansi lapho uma ukuthi mhlawumbe awuzwanga kahle ukuthi ngithi sobe sikuphi nendawo uzoyifundela wena uzibonele wena useshe futhi efonini yakho babukele emakhaya. Eke simbingelele umkhulu siphinde simamukele naye kuhlelo lakhe Dr. Sport TV. Sawubona mkhulu sabingelela nawe. Ya sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Umkhulu Dube. Yebo. Ngithi ake nginibekeleke ukuthi umphakathi waseGoli ngomhla ka 30 ngizobe ngiqalile ukusebenza eGoli. Yebo. Ya mhla ka 30 futhi kobe mhlawumbe kuwumgqibelo kuya langesonto nangomsombuluko ngizobe ngikhona. Yebo mkhulu. Bese ngiphinda ngiyawubikela futhi umphakathi waseCape Town. Noma ngeke ngisawasho lamagama alikhunyana. Yebo. Ya kodwa ngizobe ngikhona eCape Town. Kuzobe kubhaliwe-ke la ngezansi uma kubhalwa inamba yami. Kuzobe sekubhaliwe ngezansi ukuthi yiphi indawo engizobe ngikuyona. Yebo mkhulu. Ya ngizobe ngiphethe izinto ezikhala kahle impela. Ya kukhona-ke nabaningi-ke abake babuza ukuthi uma ukuthi imimoya le efana noTokoloshe uma yayikhona kudala bayafuna ukwazi ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngibavusele. Yebo mkhulu ama-boys baphinde futhi basebenze ngawo kabusha bavuse into zomkhulu ziphinde zize kubona seyicontrol wayibona-ke manje ngendlela yabo. Yebo. Ya yebo-ke balaleli-ke nabebeyithanda ukuthi bakuzwe lokho-ke sebezokuzwa-ke manje. Yebo mkhulu. Ngiyawavusa futhi ama-boys lawa amadala awekade esebenza omkhulu. Uma nje wekade esebenza kahle uzophinda futhi wavusa aphinda futhi asebenze kahle. Yebo. Ngoba phela yifa leli. Yifa lomkhulu balishiya manje bafase sebefa ngokuzumeka. Yebo. Ngiyaphinda-ke ngikuvuseleke leyo nto uphinde usebenze ngayo siyakwazi ukuyicontrol siyicontrol wena-ke manje uyimise ngendlela. Yebo mkhulu. Ngoba phela uma ikhona ekhaya engasekho umuntu wayicontrola kahle ngendlela ingasakhonakthani namuntu lekhaya. Yebo. Ibiyakha amabhadi ivale kube mnyama kudele kungesebenzeki lutho yina ayikhontrolwa manje isiyinkinga manje siyigulisa abantu isiyenza izinto eziningi ezibhedayo yina ayisakhontrolwa. Yebo. Ya iyavuka-ke le nto-ke ngiyakwazi ukuvusela ukwazi ukuyicontrola uyisho uyikhulumise wena ukuthi fana mayenze njani iphinde yenze njani. Yebo mkhulu. Ya kuhleke manje na ngoba abantu bamanje nabo bayisebenzisi le nto ngokuthakathi. Abantu bamanje bathanda imali. Yebo. Isisebenza ngemali yokuzoyitshela wena sesisebenza imali manje mhlambe ngiyalapha mhlambe nginesitolo ufuna ungisize. Ulanda abantu ama-customer ulanda abantu ungidala inhlanhla lekhaya kungena inhlanhla lekhaya inkomo zande mufuna ukuyilusisa uyilusise inkomo ley'mbuzi ilusi. Yebo mkhulu. Ya yenza yonke nje umsebenzi okwazi ukuthi uyenze mayivukile nje sekuphelile. Yilokho. Okunye-ke okwade kukhona-ke nje kudala namanje futhi kusekhona ngoba phela basekhona abantu abayiphethe le nto eyilwane le yoTokoloshe noma imkhofu. Yebo. Kwakwenzeka-ke ukuthi ngesikhathi intombi ishada isiphuma iphumela komunye umuzi ishada. Yebo mkhulu. Bese bethi-ke umnumzane-ke ozala le ntombi eshadayo bese yena
athi hhayi ingane yami ngifuna ukuthi ihlonipheke le yakhona. Yebo. Ithi uma ihlonipheka le yakhona ingane yami ingadlali abantu. Bese-ke umnumzane-ke ayishaye inhlanga. Yebo. Kumbe ayisusele ngalento. Ayisusele ngalento umnumzane. Iphumeke ingane-ke isiyoshada kanti sisuselwe ngalento. Isiyafika lapha ekhaya emzini leyo shadela khona isiphethe lento. Yebo mkhulu. Ya, isinenhliziyo embi-ke futhi. Sinenhliziyo embi ngempela ngangokuba ngempela hayi sebeyihlonipha kona kodwa nayo inenhliziyo embi siyaganga kwesikhathi yabo. Yebo. Lowo muntu-ke owumakhosi osuke eshade nalowo nto umbona ngani na? Umbona ngokuthi uqhatha abantu uma efika la ekhaya kulo muzi. Lo kade ezowakha uqhatha abantu enze zonke izinto unamanga wenza zonke imikhuba engasile nje ongeke uyazi ungayithini imikhuba le. Umxabanisi. Umxabanisi ngendlela eyisimanga. Kuyakhalwa ngayo ukuthi awu kwasavelela wemadoda. Kanti lento wayinikwa kubo esuselwa mhlawumbe ziningi manje nawe uyanikwa na ukuthi naye akabe nokwakhe. Yebo mkhulu. Hayi ushadela khona ukuze angahlupheki. Yebo. Yonke le nto uma ukuthi ufuna ukuyikhipha mhlawumbe lo gogo usashona. Uma ukuthi ufuna ukuyikhipha futhi ngiyakwazi ukuyikhipha. Ukuyikhipha mkhulu. Uma ukuthi futhi leyo nto futhi ufuna ukuthi ibuyele kuwena uyisebenzise ngale ndlela yakho ozoyikhontrola ngayo. Yebo. Ngiyakwazi ukukubuyisela. Ya. Njengoba ngisho nje phela kwakwenzeka ngempela lokho ukuthi ithi intombi uma yoshada ubaba wekhaya athi hayi ngiyayiqinisa ingane yami ukuze ingahlupheki le yakhona iqine. Yebo mkhulu. Ayiqinise ngalezi zinto-ke. Yebo. Hhayi-ke isiyiqinile-ke ingane-ke manje nake sekuyinkinga-ke sebeyahlupheka abantu balapha kulowa muzi. Sekuyena osefuna ukuphatha lo muzi lo usewuphethe manje useyinkinga nje usefuna ngathi angaphathi. Yebo. Angikhulumi-ke mandlala kokumkhonyana-ke Nkosi yami kokuganena kuphenduka isiyoyoyo. Kuyasokola impela kuyasokola yonke into okuyenzayo kuyikubo kufanele ukuthi akukhona kubo manje la. Yonke into uyayicela yonke into uyayicela uyasokola nje usenkingeni nje. Ayikho into angayenza ngaphandle kokuthi abikele unkosikazi. Yebo. Uma umfowenu futhi uyamfonela nje hawu ngiqanqa nokubamba ifoni. Ubuzobuza ukuthi ubukhuluma nobani. Yebo. Kufanele akuchaze-ke manje ukuthi hhayi bekade ngikhuluma nobani ethi. Noma ubuthi uyahleba nomfowenu uzophinda futhi asho futhi lona ukuthi hhayi bekade ethi asho iqiniso. Impela usuke sesenkingeni-ke lowo muntu. Yebo mkhulu. Yebo. Manje mkhulu awusichazele futhi ukuthi mhlambe-ke sengiyithathile-ke mkhulu impahla enkulu ngiwezivusela yona. Iziphi impawu mkhulu ekumele ngizigade mina njengomuntu oseyiqalile mhlambe waphehla laphayana mhlambe useyiqalile wayinyakazisa. Iziphi impawu ekumele ngiziqaphele mina njengomuntu oseyilindele ngilindela ziphi impawu ukuze ngibone ukuthi sivukile noma isila eduzane kwami lento. Angithi uma usuyivusa-ke kufanele uthole inyama. Yebo. Inyama yelokhuzana yenkomo ngoba phela usuke uyivusa le egcekeni. Okay, yebo. Uma usuyihuqa ngalo muthi bese uyosa njengoba wosa nje kukhona-ke utshwala besiZulu kukhona namasi. Yebo mkhulu. Sebezovele-ke bakuzwe ukuthi hhayi usuyababiza sebeyasondela-ke eduzane. Yila-ke mase besondela-ke usuzokhuluma nabo ukuthi hhayi madoda sengifuna ukusebenza nangani. Yebo. Usebenze ukuthi nokuthi ubakhontrole ngendlela yakho. Yebo. Iy'mpawu njengoba uyibuza-ke Khehla. Yebo. Ya, iy'mpawu ungabona nje ngey'mpukane ey'ningi ey'ngenayo ihlalela phansi. Sekuyona-ke le esike siyingenile. Yabona iy'mpawu kumbe ubona iy'nyosi. Yebo. Sekuyona-ke leyo. Iningi nje into engenzeka mhlawumbe ungasuka nomoya nje. Umoya omningi. Umoya omningi nje ongenzeka. Utshani. Yebo. Sekuyikona-ke lokho-ke. Kodwa lokhu-ke ukwenzela endlini ngaphakathi uma ukuthi kwale ekhaya mhlawumbe kwagogo mhlawumbe uthi uvuse eyalapha ekhaya. Ukwenzela endlini. Yebo. Okay mkhulu ngicela ukubuza futhi lana kuhluke kuphi uvusa eyasekhaya egcikeni neyokulanda eyasehlathini nje ongazani nayo kuhluke kuphi mkhulu? Le yasehlathini-ke
uyenza ngekhanda inhloko yengulube. Yengulube, okay mkhulu. Lo umenzela ngenyama yenkomo ebomvu njenganonile. Yebo. Sokuhlukana lapho-ke. Yebo. Noma futhi uyikhipha futhi ufaka le nyama yenkomo ebomvu uyincengeke futhi uyikhiphe ngayo. Yebo mkhulu. Ya indlala. Ake ngiphinde ngibuze futhi umbuzo lana mkhulu. Uma mhlambe kukhona umuntu mkhulu othi yena-ke akasafuni ukuyisebenzisa lento mhlambe ngento thizeni akade yenze ebhizinisini lakhe noma ngabe zayisetshenziswa abantu abadala, kodwa manje zikhona la ekhaya mkhulu egcekeni, ziwisa izitsha, ziyadla, ziyaganga, zenza yonke lento engasile yena angasayidingi mkhulu. Uyakwazi nena ukuthi akuthinte mkhulu mase uyavela uyomkhiphela. Ya manje bengasayifuni ngingasafuneki le ekhaya mhlawumbe abantu bale ekhaya bayayikholelwa. Iyona le staff engisebenza ngaso. Yebo. Ya mase uyayithatha-ke le nyama le staff le nyama le osiyosile yenkomo uhambe nayo uye nayo ehlathini kumbe eduze komfula ufike khona ukuthi hhayi ngiyanibeka la ngizobe nginilande. Yebo. Ya basale bedla lokudla lokhu bazi ukuthi nawe sekubalanda kanti siyabanyenyela. Yebo mkhulu. Siyafika-ke kulwami uze engasafuneki khona kusufika uyabethela uyaqeda. Ya khona bezona bethi bazobheka babona ukuthi hhayi akusangeneki manje. Sekuqinile ekhaya. Baphinde emuva bayodla leya nyama yabo obanike yona lapha notshwala. Namase sobohlala khona kunomphela ngeke baphinde bakwazi ukubuya ukuzala ekhaya. Yebo mkhulu. Yebo. Babukele emakhaya niyazizwela-ke yizo iy'ndaba lezi ezishaqisa ikhanda ezamabhozi. Ababukele emakhaya-ke mkhulu bake bakhuluma kakhulu lapha ku-YouTube, bayakhala ukuthi nabo bayadinga ukusizakala ngale ndlela yamabhozi. Babukele emakhaya nisithinte-ke nimthinte umkhulu kuyona inamba yakhe le niyaziyo inhliziyo nimthinta kuyona, uya-WhatsApp aphinde futhi afoneleke, uyakwazi ukuthi ukufonela back uma eseqedile ukukhuluma mhlambe nocingo noma nabhizi nakho. Babukele emakhaya okwenu ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe, ningakhohlwa sizoqala eGoli mhla ka-30 nje sibe singalapho kaNdonga ziyaduma kanyama kayipheli kuphela amazwi endoda, siphinde sidlule babukele emakhaya siye khona eCape Town ngomhla ka-4 sobe sesifikile futhi eCape Town babukele emakhaya mhla ka-4 mhla ka-3 mhlambe nje lapho babukeli sobe zonazisa futhi ukuthi izinto zihamba kanjani, iy'nhlelo zihamba kanjani, kodwa nina okwenu ukuthi nje nibheke i-location lesoyifaka la khona escreenini sakho ngezansi mase nikwazi ukuthi nifinyelele kumkhulu. Iphethe phela inkomo kamkhulu, umkhulu uyafuna ukuthi umuthi mekunika uphinde ukhanyisele ukuze uzosebenza. Umuthi wabantu abadala babukele emakhaya ufunakala ukuthi ukhanyisele ukuze usebenze. Okwenu ukuthi ni-like njengamanje niphinde ni-subscribe, nihambe futhi niyohleleni lami ezomdabu, nakhona uzofica zona lezi engizenza njenganalezi. Niphinde nakhona ni-like ni-subscribe babukele emakhaya. Sesicela ukuphuma-ke manje mkhulu, ake sivalelise ababukele emakhaya. Hayi sasicela ukuvalelisa-ke malaleli nisale kahle. Yebo mkhulu. Hamba nomantongomane ufambatsha khuphuka amantongomane. Hayi still no doubt uzoza wena. Ungajaha ukhosikeja mfana sekhothi impembe yomini.